Siyabona ukuthi namhlanje nisemgwaqeni niyatoyitoya kwenzakalana awusathi usibeke. No ngibingele umsakazi we-Durban Network. Igama lami ngugcina wakadlamini ilunga lomkhonto wesizwe eThekwini region election task team. No msakazi esikuzele namhlanje lana sizwe kuthiwa ke bekhona le ndoda yamaBuffalo la izo addressa abantu la noma osoma business nabantu be-tourism. Sasithi ke njengenhlangano yomkhonto wesizwe asondele sizoyibingelela le ndoda ngoba ngokwazi kwethu akusayifanele ukuba umongameli walelizwe. Ngokwazi kwethu futhi ngaba yisekhe officeini. So besoyitshela lokho nje nokuzotshela umhlaba wonke ukuthi uRamaphosa kusamfanele ukuthi abe umongameli waSouth Africa. Mhlawumbe izolo sibonile ukuthi ubekade addressa isizwe wathi cha usazohlala niyaphikisana yini nalokho ngaziphi izathu? Njengoba nje umkhonto wesizwe usuyifakile eNational Assembly i-vote of no confidence. We are very confident ukuthi uRamaphosa ngeke azayiqeda ithemu yakhe. Lokho akushilo bekuyi-insult kubantu baSouth Africa ukuthi uRamaphosa athi yena ngeke azaphume officeini. Ekubeni i-Constitutional Court ikubeka kwacaca ukuthi into eyenzeka noma enziwa yi-ANC ngenkathi ivimba iprocess ye-impeachment kaRamaphosa, i-ANC yathatha advantage yezinamba ayicabangelanga abantu nezwe at large because kuyiqiniso ukuthi kunobugebengu obenzeka njengoba ikhomishane yejaji eselayeka ukuba ijaji iyacacisa lokho ukuthi uRamaphosa is a case to answer. Therefore esikushoyo thina sithi lokho akushizolo kuyi-insult kubantu baSouth Africa futhi MK Party izosiqiniseko sokuthi iyalwisana noRamaphosa, iyalwisana nogovernment we-ANC nogovernment we-National Unit ukuthi uRamaphosa kumele aphume e-office. Mhlawumbe ake sibheke izinto nje over isikhathi sakhe noma ithena yakhe, izini ezirong ezinye nizibone zenzeka under uRamaphosa. Msakazi mangathiwa ukhuluma ngezinto ezenzeka ngesikhathi kaRamaphosa ezimbi ziningi kakhulu msakazi. I-unemployment, ukunyuka kopetrol, inkinga zo-NSFAS, kuningi ukudayiswa kwama-ports, i-port yaseThekwini siyadayiswa. Kuningi okwenzekile ama-runway ema-airports abelungu ababangani baRamaphosa. Kuningi esingakubala osekwenzekile okumbi kodwa okukhulu nakho konke ukubona abantu bakithi bebulawa indlala ngale ndlela ukuthi every day uyabona ukuthi isimo sendlala eSouth Africa siyakhula as long as uRamaphosa esekhona. But uma ubuka ngale side labamhlophe uyabona ukuthi esayidini labamhlophe isimo sempilo siyashintsha baba ngcono kakhulu kuna before. In fact abelungu njengamanje they are benefiting even before better even kune apartheid. So kuningi kakhulu esikubonayo okonakele okwenza ngesikhathi kaCyril. We name izinto zama foreign nationals today as we speak. Ama foreign nationals aliphethe lelizwe lethu ngenkani ngenxa kaRamaphosa. Now kuningi kakhulu esingakubala msakazi ngashona ilanga but okwamanje ilokho esikushoyo ukuthi sibona ukuthi isikhathi sakhe sesanele akadedela izwe uRamaphosa izwe libuyele kubantu abantu bathola umongameli okuyena ozokwazi ukubaphatha all right. From la sime khona sike sithi kuthiwa uresignile okanye i-impeachment iba impumelelo. Imuphi mhlawumbe umuntu enimbuka njengamanje ukuthi uyena ongathi methatha izinto ziba ngcono? Kunzima ke ukuthi singapredicta lokho msakazi ngezizathu esizodwa ukuthi njengamanje ayikho i-organization enamandla noma ephethwe izwe lonke. Wonke ama-organization akhona abambisene lo government of national unit. Now esingakulindela esikubukayo nje uma kuthi bayaqhubeka nalento yabo kusho singaphathwa umlungu. Okulindelekile lokho ukuthi banganikeza umlungu izwe ngoba vele sicathi kuyifiso zabo kudala oCyril ukuthi lelizwe libuyele kubelungu. So yona into mhlawumbe singayisho kodwa nakhona sinalo ithemba lokuthi zikhona inhlangano ezimnyama ezingaxoxisana nomkhonto wesizwe zikwazi ukuthi umkhonto wesizwe njengeqembu elinenamba eziningi eSouth Africa zikwazi ukunikeza umkhonto wesizwe ithuba ukuthi ulihole lelizwe. Abanye abantu bazothi nivimba umgwaqo niphazamisa ukuhamba kwemoto nizophendula nithini kuloko? Hayi lokho msakazi kulula kakhulu. Ungabona uma ubuka ngisho abantu abadlulayo abashayela imoto bashaya amahuthi bajabule.
yabo. So akekho umuntu esimpazamisile, instead abantu bajabulela ukubona iMK isemgaqweni, abantu bajabulela ukubona iMK izolisa uRamaphosa because abantu they are fed up nge-ANC, abantu they are fed up ngoRamaphosa as a president. So abantu ba happy, akekho umuntu esimpazamisile. Osimpazamisile ilo okade ezoqambela abantu amanga la iICC, ingakho ephume njengesamagundane wabaleka. Sikhuluma nje akasekho ICC. Hayi senje siqala ukuphiketha la sabe sibona amaphoyisa esemkhipha ngale ngemuva esembalekisa ubalekile indoda amakhwaqa abe manzi yagcwala igangi indoda. Sesivala nje insizwa kithi asibuke i-issue yama illegal immigrants esicabanga ukuthi it is a boiling issue, everyone is speaking about it. Uthini ukuphawula kwenu njenge MK with regards to i-stage mhlawumbe le issue eseyikusona or ama unrest that are happening right now in the nation? Mhlamba asiqale basingena kule, asiqale ngokuthi sikhalisane nomacingwane ungizwe umfoka Mchunu ngesehlo esimehlele emzini wakhe osembumbulu mhlambe siqale lapho sikhalisane naye CMK party under eThekwini region. Bese singena kule ukuthi thina njengeTheku esingabaholi baseThekwini esihlala kulona futhi iTheku into esiyenziwe ama illegal immigrants kuleli zwe lethu inkulu kakhulu. Njoba sikhuluma nawe silana, uma uphuma nje la eThekwini ubheka ngakomlazi uyokungena ku-M4 sekuna ingane zasemakithi zakwethu eseyihlala khona ezibizwa ngamaphara ezasingekho before ama illegal immigrants. Njoba sikhuluma nawe la sikhule kunedahwili la thina besiya khona masikhulu masukuma lokishini sihamba siyobhuka uDolwandle. Angisakwazi mina ukuyedahwili, angikwazi ukuhambisa ingane nami edahwili because idahwili sekwaba indawo yamazombies, indawo ephethwa ama illegal foreigners esiyingozi esabekayo. Therefore indawo ebesijabulele ebezi-entertainment kuthina sezilimele ngenxa ama illegal immigrant. Therefore ezuboli baseThekwini bomkhonto wesizwe party asikwazi ukuvumelana nokuthi ama illegal immigrant awabe khona. Siya support ama march enzekayo, enziwa iMarch and March and other organization ukuthi siyawa support ukuthi awahambe ama illegal immigrant eSouth Africa, and siyathembisa ukuthi uhulumeni weMK party uma ngabe party in fact la eThekwini uhulumeni weMK party ume party siyokwenza isiqiniseko sokuthi iThekwini liyoba clean, liyoba free of illegal immigrant iThekwini. Uma ngabe abantu benikeze iMK party ukuthi iphathe iThekwini. Omunye umuntu uzothi usasho njalo athi mhlambe uba President Zuma, the president of the MK party, akukho ake akusho mhlambe ngama illegal immigrants. Ngathini kulo? Angiyena uspokesperson kapresident, kodwa engikwazi ukuthi uma ngabe kuukuthi intatheli zike zimbuza upresident ikhona into akasakayisho upresident ngoba nami ngiphendula ngoba uyangibuza yabo emsakazi. So anginayi indawo la kuthiwa khona ukuwabizwa ubuza upresident wangaphendula. Therefore okwamanje angikwazi ukumkhulumela upresident ngithi akasho lutho kodwa ngazabuza umuntu. Yebo. Ngani yawe siyabonga isikhathi sakho. No, siyabonga kakhulu umsakazi. Igama uCina Dlamini, corporate Cina Dlamini. Yes. Siyabonga kahle. Siyabonga. Thank you.